kunenkinga elila eMzondi yenkomo ensimini phakathi. Uyabona mawubukisisa kahle sekuze kwaba nendlela lapha phansi. Kunendlela ibone yandlela ayikhandanga umuntu kuhamba inkomo linda kancane kuzovela inkomo lapha. Linda nje ungajahi. Isayilapha isawujika la ijika khona ihamba isiyojika lapha ezansi. Kule yandlela naye iqhamuka. Yiyo leqhamukayo. Hey. Hayi kunzima. Hey, mase kuthiwa sohlala singahlanyiki endaweni kwenzeka nje kuhlanyiswa ngisho inkomo straight. Buka imhlola. Ongakazi uzoyibona. Nansi lenkomo. Ihamba kuyo straight lendlela indawo iyagudla nje straight kanje. Ihamba yojika lapha na linda futhi wayibona iyoqhamuka khona la ngibeke khona ikhamera. Hayi kunzima madoda. Hey. Linda khona la kulendlela le. Isigodi semzondo stopini asime silindele inkomo iqala ibuye mase siyaphinza ikhamera sihambisa kuze abantu babone na ukuthi sivelelwe inkinga la endaweni. Nayi iqhamuka futhi. Ikhanda uround kuphela nje. Singobani thina? Makuzohlanya inkomo kanje. Niyahleka madoda ekushubile. Buku yayibo. Na ngifuna ukwenzela lento 5 minutes. Lenkomo lokho yenza into eyodwa nje udu. Ngeke iwe lenkomo. Ayidlala inkomo iphuza amanzi yenza lo msebenzi lo. Yokuhamba nje kanje. Ngazi umyalala. Yala nto. Iyahamba nje. Kuze kuze. Ukwayishaka na wolethi. Ewona asuke silapha round bro. Hey ukuwa kwale nkomo le madoda indoda ngiyanitshela mina. Hey naye uyayibo futhi naye iyabuya. Lokho ihamba endaweni yodudu. Sekuze kwaba nendlela. Yebo indlela yakhona. Ihamba kuyo straight. Letha ngofaka TikTok amdo. Qadume so iposta TikTok. Lento ofuna siyenze 5 minutes ukuze abantu babone ukuthi kushubile. Lenkomo ayina brand, ayina phawu, ayina cici, asiyazi nje. Noma inkomo kahle le madoda anibukisiseni kahle na. Uviphendula inyoka lenkomo izokushaya.